leReal Madrid, namanje kusenzima ukukholwa ukuba lilenebulwe yiBarcelona ngamagoli 4-0 emdlalweni obungomgqibelo kule mpelasonto zu-26 eSantiago eBernabéu Stadium. Mbukelo esombeni sokuqala, iqembu leReal Madrid belikhombela ukudlala ngokukhulu ukuzimisela, lethola amathuba amaningi lokhu livalele enethini, kodwa uKylian Mbappe ubelokhu e-offside cishe kwaba izikhathi eziyisithupha. Mbukelo isombe sokuqala siphele kuyiqanda ngapha neqanda ngale. Kuthe esombeni sesibili, iBarcelona ibuyisiwe umlilo. Kuthe ngomzuzu ka-54 uLewandowski uthole ithuba elihle ebhekane nonozinti, walifaka phakathi enethini igoli elihle. Kuthe kusabatshazwa lokho, waphinda futhi uLewandowski ngomzuzu ka-56 uthole ithuba elihle waphinde walivalela enethini igoli. Kuthe ngomzuzu ka-77 uYamal uthole ithuba elihle futhi naye walivalela enethini. Kuthe kusenjalo izihlathi zehlile kubalandeli beReal Madrid. Ngomzuzu ka-84 uRafinha uthole ithuba naye lokugcina wabeselivalela enethini. Lokho kuqedela umdlalo ngamagoli 4-0. Mbukeli, iBarcelona ihlezi kunombolo 1 kwi-log table yeLa Liga ngamaphuzu awu-30, kanti iReal Madrid yona ihlezi kunombolo 2 ngamaphuzu awu-24. Mbukeli, iBarcelona izobhekana ne-Espanyol ngomhla ka-3 November, ebese iReal Madrid yona ibhekane ne-Osasuna ngomhla ka-9 zikaNovemba. Mbukeli, bekuzona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Beka uvo lakho ku-comment section. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sengiphuma kanje. Usale kahle.